mfethu kunjani? Wengane yakwethu. Angisakwazi. Leyo mfethu. Leyo mfethu. Leyo mfethu nguwena. Leyo mfethu. Baba rapha. Leyo mfethu nguwe. Mfethu nguwe Wengane yakwethu. nguwe kahle lo. Sasekho. Usasekahle. Kodwa ngane yakwethu. Yengane kwethu ungcono. Ngane yakwethu. Yengane kwethu Kunini ngibona maqini. sazalwa nabe ukhokho omkhulu wayeni. Awubheka isigongo sibeya phansi engane yakwethu. Ungithulela sona. Ngengane yakwethu. Mfethu ngiyazazi. Kodwa kunento esho. Mfethu kodwa mina Yengane yakwethu. Kunento esho. yiphi mfethu into esho. Hayi khona. Mfethu anganuki ngaleyo nto. Yefowethu. Mfethu ngiyaroll off mina. Roll off. Ngiyaroll off. What kind of roll off? What kind You of roll put off? in your Kwapha kwapha. ofanga ichenki magic mfethu. Uyabona mfethu. Ngiyigeza mina insizwe yakho uyayibonela nje mfethu. Yengane yakwethu. Ngeke ukuthi uyigeza usagqoka kanje. Mfethu uyalazi the pro imali. Yeah. Uyalazi the pro. Abo pro uyalazi imali. Yengane yakwethu. Mfethu wena ugcina nini ukugeza mfethu? Ngane yakwethu. Ugcina nini ukugeza mfethu? Geza ngane yakwethu. Ngagcina ngeviki eliphelile ngolesibili. Mfethu ugcine ngolesibili kulesithathu namuhla mfethu. Kodwa kusondelene. Mfethu ulesine ulesihlanu umgqibelo isonto umsombuluko lesibili mfethu. 7 days zonke mfethu. Mfethu iviki lonke phela le. Iviki. Nawo siyafana. Mfethu ungasohlala Ugcine nini ugeze mfethu? Uyimpohlo yakwabo nje. Ugcine nini ugeze mfethu? Mina mfethu ngiyazazi mfethu. Ngicine ngenyanga ephelele kodwa nginuka Ngenyanga ephelile. Elakhipha ungali strong mfethu. Awuze nje mfethu. Shield. Mfethu Black and white. ngeke ngimele. Ngengane yakwethu uthini manje? Ngeke ngimele.